Sanibonani, igama lami nguKwazi Ngwansele. Njengoba ngilapha phambi kwenu, ngizo preview noma ngizonixoxela kabanzi ngealbum yami entsha esanda kuphuma, ephume nge2 kule Friday nje sibuka kuyona, ebizwa kuthiwa Isango Lasekhaya. So mhlambe nanka ama interesting fact about ialbum, mhlambe neminye imibuzo obungafisa ukuyazi ngealbum. Amanye ama questions abuzwe yinina kuma inboxes, amanye bengiwathola kuma comments, amanye ke nje bengiwabuza abantu general. So these are your answers. I-idea enkulu behind le album, ngicabanga ukuthi i-album yokuqala ibizwa ngokuthiwa Iphupho likaThulisile. That was my first album, so kwakuqala lapha ngizama khona ukubonisa amava ami nendlela yokubhala, mhlambe nezinto eziningi ezazingaphakathi kumina, la ngibuya khona nekhaya kithi. Kwaku more personal. And then the second album, iDear Nomathemba, Dear Nomathemba bekuyi album engingasho ukuthi was more musical than poetry, lapho ebengicabanga ukuthi ngimeme abaculi abaningi ukuthi bezocula ku album yami, bekungabaculi bakaMaskandi, which was more different from Iphupho likaThulisile. And then now sengikhipha Isango Lasekhaya. Isango Lasekhaya ngingasho ukuthi li same idea as Iphupho likaThulisile, noma lithi alibe style esifanayo nephupho likaThulisile. Iphupho likaThulisile neSango Lasekhaya, ngingasho ukuthi uhlobo lomculo enguthandayo, noma uhlobo lomculo engithi mangiseyinhlungwini noma ngijulile ngiwulalele, umculo engikwazi ukuthi unginspire kwamina mangiwulalele. So ngicabanga ukuthi uMaskandi, that's where I vibe, ingakho kwawu more musical uDear Nomathemba, but la inkondlo, ngoba mangenza lolu hlobo oluthile le album noma olu hlobo nje le album, okwazi ukuthi hayi, kusuke kujuliwe ngokubhala. So Isango Lasekhaya isuka kwi idea yephupho likaThulisile. Into engingathi specifically for Isango Lasekhaya, I think abantu abaningi bahlale behlale kube nalento yokungikhohlwa ukuthi nginamava angakanani makuqhamuka ngasekujuleni nasekubhaleni, na na nase nasekucabangeni izinto ezithile ezingacatshangwa kalula. Mangakwenzela isibonelo, njengomthandazo womfelokazi, utekisi lothando, ngayibhala izinkondlo eziningi engayibhala okungelula ukuthi uyicabange, but mase ngiyibhalile uthi, "Eish, wayibhala le nkondlo kwazi." So lezo nkondlo ezinjalo, izinkondlo ezakwazi ukuthi zingifake emehlweni abantu. So bese kuyisikhathi eside abantu bakade bangigcina ngenza umsebenzi ofana neSango Lasekhaya, ngenxa ze album engayenza yami more musical than poetry. Bese kunalento ukuthi ukwazi, hayi, sekuphelile noma akasekho muhle kahle epenini, akasekho mnandi epenini, mhlambe ukwazi usephushwa nje udumo nokuthi mhlambe useyaziwa ngenkondlo, akusekho kungako, usekuthi nje sekukwazi insele, ukwazi insele ngegama. Besides namanye ama projects amaningi engiwenzayo aseceleni ayenze ukuthi abantu be doubt ama capabilities ami ne talent lami lokubhala nokujula kwami nje komqondo. So ezinye zezinto lezi ezenza ukuthi ngibuye ngeSango Lasekhaya. And noma njengoba ngibuyile ngeSango Lasekhaya, it's not like ngibuyile, ngibuya ngoba mhlawumbe bese ngicwilile futhi noma kube sekukhona okulahlekile. Cha nje, sazoqhamuka nje ezinye inkondlo eziningi, because even from kule album yeSango Lasekhaya ziningi inkondlo esishiye ngaphandle engicabanga ukuthi sazophinda futhi iphile izula nezula. And I think nginey'nkondlo eyi-more than maybe 1000 engayibhala even kudala. So mangibhala inkondlo, sometimes I just go back ngiyo reference amabhukwini akudala, ngihlanganise nesikhathi samanje, ngikhipha inkondlo. So yeah, I think beku prove a point also ukuthi no, angikakalahleki emkhakheni wenkondlo, ngisekhona in terms of ukubhala. The inspiration ejule kakhulu, I draw ama inspirations in different ways, different people. Isango Lasekhaya, ngathi ngihleli ngicabanga ukuthi yazi kunemizi la emakhaya, ufica ukuthi ikhaya ilokhu ladala noma ilokhu labakhona, lakhiwa likhona, lokhu kwakunesango ley'nyawo kuphela. Abantu ababuya emakhaya would relate with this. Lokhu ngesikhathi wakhiwa umuzi kwakunesango ley'nyawo and ungekho umgwaqo wey'moto ongena kulo muzi lo. Kodwa ufica ukuthi ukuze kube khona umgwaqo ongena kulo muzi, ingenxa zokuthi mhlambe kwakune situation noma kwakunesimo esithile esasingekho sihle. Isimo ke singekho sihle siye senza ukuthi mhlambe kuze kugcine kuvuleke umgwaqo, ingenxa zokuthi mhlambe bekushe indlu emzini othile, kwase kufanele kufike imoto ethile noma kwafanele ukuthi kufike imoto ezithile zabelungu zotakula labantu noma izosiza leyo family, noma bekuphoseka ingane etoilet, kwafanele kufike abantu abathile bezotakula leyo ngane, mase kwakhe umgwaqo ngaleyo ndlela, umgwaqo ongena kuloya muzi. But in this situation ngikhande Isimo sokukhandeka komgwaqo walomuzi ngesikhathi kwakufike amakholwa ezothandaza, ezothandazela ubaba wakulomuzi weyigula. So isitori sasibhalwa kakhulukazi yingane esixoxayo ngesimo sasekhaya kubo. Ukuvulwa kwesango noma ukukhandwa kwesango, imizi eminingi futhi ukuthi ayikaze ithengwe imoto, kodwa sihlezi sinalo iphupho lokuthi singayithenga imoto lekhaya, siyafisa ukuthenga imoto. Kodwa ukukhandwa kwesango, masiqala ukuthi sasikhanda isango lekhaya, ingesikhathi kwakufika umzimba womuntu owayeshonile, bebuzana on the spot ngosuku lomngcwabo, isifikile imoto yamakhazi, isifikile imoto esidumbu, kuthiwa ingene phi imoto? Mase kuthiwa ayivulani lapha isibhobo. Mase ethi omunye, hayi, anikwazi ukuthi ngavula isibhobo ngenhla komuzi, noma nikwazi ukuthi ngavula isibhobo lapha, alisase livulwa lapha isango, kwenzela ukuthi noma imoto ezinye seyingena ngolunye usuku salisetshenziswa isango, ligcine nje kugcina kube isango lalisebenza. Kodwa uma uphindele emuva ukuvulwa kwaleli sango, uyakhumbula ukuthi hayi man, leli sango lavulwa ngesikhathi kushona ubaba, but now selihlezi livulwa njalo uma kushona omunye lekhaya. Asikaze sagcina sakwazi ukulithenga noma ukuthenga imoto, ukuthi imoto ikwazi ukungena la ekhaya, nge-idea ukuthi why sasithe isango alivulwe la ekhaya. So basically idea yesango lasekhaya yayisuke lapho. Ezinye inkondlo njengey'nyanya zakithi, ama-situation esibhekana nawo thina singabafana abancane emakhaya noma sizinsizwa zasemakhaya, sibone odadewethu befundile kodwa abasebenzi, nathi izinto zethu asihlangani, sibona kamakhelwane izinto azilungi, ubone into ey'thile ney'thile ney'thile, ubone ukuthi mani khona la kushayisana khona, ufice ukuthi umuntu uyalandelela. No, inkinga ayikho kuthina abantu baphilayo, kodwa inkinga enkulu isemumva, inkinga eyisemumva. Womkhulu babexabanile, ukuxabana kamkhulu wezwa ukuthi umkhulu engazi ukuthi uyiphingile, umkhulu walala nosibanibani, noma umkhulu kabani walala nobani, mhlawumbe ubani wayesoleka kuthiwa wathakatha bani, noma usibanibani wadubula bani, noma uma kuthiwa wathakatha ubani washona. So kugcina kube izingxoxo, kodwa zonke lezi inkinga seyigcina ibhekana nathi. Ufika ukuthi sese siyakhula, inkinga zonke lezi ayilungi, kodwa manje ukungalungi kwazo icindezela thina. Thina-ke bantu esiphilayo lapha emhlabeni siyafisa ukubasiza labantu, kodwa manje ukubasiza kwethu kwabona bazivalile iy'nto zethu, ngoba asikwazi ukubasiza ekubeni kuyithina, asikwazi ukubasiza ngoba ibona bazivalile iy'nto zethu, kodwa futhi kuyithina futhi esisethubeni ukuthi sibasize. So igcina idida lapho into yezinyanya zakithi. So i-album yami eningi is based kakhulu, igxile kakhulu ezimeni zasemakhaya lapho sibuya khona. Ingakho ufica into inkondlo efana nokuthi "Indodana yami, mina uyihlo", la ufica khona ubaba ekhuluma nengane, echazela ukuthi ungani mina ngakushiya. Kunenkondlo ethi "Ngikhumbule Nkosi yami", la ngicela khona uNkulunkulu ukuthi ngicela ukuvusa leli khaya lakithi. So uma uthi uyabheka, album yami is merely based ngesimo somfana noma seyinsizwa noma seyintombi zasemakhaya, isimo sawo wonke umuntu omnyama obuya la ngibuya khona nje, ngingasho kanjalo. Ingqinamba ezinkulu, anginazo ingqinamba enkulu, kodwa I get to be distant a lot from kubantu engibathandayo, kubantu engiphila nabo, kubangani bami, even mhlambe nasothandweni. Ngiba nenkinga kakhulukazi when I'm dealing with umsebenzi ocishe ufane nalo. So umsebenzi ofana nalo kuba nzima ukuthi ungakwazi ukuthi ufocus kuwona, uphinde futhi ufocus nakwezinye izinto eseceleni, ngoba zidla nomphefumulo, zidla nasegazini. Mangizokutshela iqiniso, even namanje le album ngiyiqede sengigula, ngiphethwe leli khanda ekuthiwa migraine. So ezinye zezinto ezikubonisa ukuthi uinvesta kangakanani in doing this thing and at the same time ikushaya kangakanani mentally trying to make this thing work, cause zonke lezi zinto engizibhalayo ngizama ukuthi at the same time ngiziphile, noma ngirecord inkondlo yakhona ngiyiphile. Ngiyakhumbula ngize ngixabana nomfowethu lo ngisebenza naye lapho, uBryce, okuproducer wami, enga understand ukuthi kungani sometimes I take time and ngihlale phansi, ngiphindele endlini, ngiyohlala maybe a whole week before I come back to record enye inkondlo. Futhi mhlawumbe ngirecord two poems, mase ngiyahamba ngiyohlala phansi, ngirelax, kube nokuthi mhlawumbe uBryce ayibuza ukuthi kungani ngihlala isikhathi eside ngingabuyi, and then mhlawumbe nayigcine sengidikile. Ngamtshela ngathi, "Bryce, kwesinye isikhathi mina osuke enza umsebenzi, mina futhi osuke ezizwa ukuthi zizwa kanjani. Angeke ngichaze isitori sonke ukuthi kwenzakalani, but ufica ukuthi kuzigcina kube nama misunderstanding kubantu engisebenza nabo ngenxa zokuthi nami ngisuke ngi-invested emsebenzini wami, ngisuke nguthatha personal ngale ndlela ukuthi mangifica ipoint la ukuthi khona umuntu akangangi understand khona, ngivele ngibone ngazi ukuthi ulwa nami, kanti futhi ukuthi akuliwa nami, ngenxa zokuthi mina ngine relationship engakanani nomsebenzi engisuke ngiwenza ngaleso sikhathi." So ingqinamba zibibikho kakhulu because ngisebenza nomfowethu uqiniso wasekhaya. So uqiniso, ngivele ngimcele nsele, ngifisa ungenzela into kanje, ngifisa ungenzela kanje, angiculele, ucula kahle vele. Kwesinye isikhathi ngibheke kwemgodlo ngoba nayo uney'ngoma ey'ningi, ngibheke ezinye iy'ngoma zakhe, ezinye siyi-create naye, siyisusele ey'ndaweni ey'thile ngokwama-inspiration, sithathe into ey'thile sihlanganise nomfowethu. UZinhle samthola ku-TikTok. Ngabhala kwi-status ku-WhatsApp ngathi ngicela intombazane ezocula, because I had an idea ukuthi ngifuna ukwenzani, ngicela intombazane ezomculela. Amahle ngamtholela uyena uBryce, uhlale ephumula. And then ngathinta u-Aubrey. "Aubrey mfethu, ngicela mngani wami ungenzele ingoma, uyi-create from scratch." And then Aubrey akangangiphoxa, wangicreatela ingoma, which is wangiproducela ingoma, wangifakela iverse. Njalo ngifakela i-chorus, wenza yonke into, mina ngasalela ukufaka i-verse. Ngathinta ulokhuzana uXola, "Xola mfethu, kunengoma ongithumelele nakudala, wawuthe akube yakho, but manje ngicela ukuthi kube eyami le ngoma and ngizofaka nje mina i-verse lami iqhubeke." Kwathi, "Mfethu, khululeka, thatha ingoma." So basically kwakulula ngaleyo ndlela, noma kwakunzima, but kwakulula. The favorite song kule album and engicabanga ukuthi izoba impact and abantu ngicathi abayinakile kakhulu, ilokhuzana, ingoma yakhona, ingoma ethi "Isikhathi Somzima". "Isikhathi Somzima" ingoma le ekhuluma ngento eziningi abantu abangayinaki. Ngifeature uZinhle kule ngoma. Ithinta into eziningi, icishe ibe umthandazo womfelokazi, but not umthandazo womfelokazi. Masikhuluma ngesikhathi somzima, sikhuluma ngesikhathi samanje where izinto eziningi ezizenzayo sitshela ukuthi thina mazizenza zizenzela thina, kanti asazi ukuthi sezizenza siphushwa izinto ezithile. Sesiphila ngendlela esitshela ukuthi siyiphilela thina, kanti sesiphilela abantu abathile. So ey'ntweni ey'ningi ezizenzayo ney'nqumo esiyithathayo, siyitshela ukuthi hhayi, thina siyithathela thina iy'nqumo, kanti kunabantu abathile abasithathisa lezo nqumo. Usifica ukuthi senza izinto esicabanga ukuthi lezi zinto esizenzayo zi-right emehlweni ethu, kodwa iqinisweni, deep down, azikho right. Kuningi esikwenzayo and nami ngingomunye wabantu abenza izinto ezi-wrong la emhlabeni. Ngicabanga ukuthi ngenza ngokwentando kaNkulunkulu, kodwa iqiniso ukuthi i-most yezinto kwamina engizenzayo ngivuna ngivuma ngivuna noma ngivumelana nentando kaSathane. So ziningi izinto kwamina engizenzayo engibona ukuthi lento le engiyenzayo ihambiselana nentando kaSathane. So engingakusho nje ngale ngoma, ikuveza ngokusobala ukuthi uSathane ube nawo amandla ukuthi asibuse A up to Z, ukuthi nje asinakile and sicabanga ukuthi mhlambe thina sise in control, but we not even in control, even politically. Le ngoma ngendlela engakhona, even nenkondlo yakhona ngendlela engakhona, ithinta even i-situation politically, ithinta izinto ezikhuluma nge-system, ikhuluma ngezinto engicabanga ukuthi abantu abaningi abaphile even attention ngazo. Ikhuluma even nane situation ukuthi abantu abekho even aware ukuthi baphila emhlabeni eyahlukahlukene besiqu sodwa. Ufica ukuthi la eSouth Africa, but uneziqu eziningi umhlaba wonke through social media and it's very deep, man. Sikloniwe kodwa asazi ukuthi sikloniwe and sibulawe depression and abantu abaningi, they think baphumelele, bafisa ukuphumelela and baze bazakhela impumelelo, kodwa bengaphumelele, just because bafuna ukuthola ama likes. So siphila impilo yamanga ngendlela eyisimanga and okubuhlungu ukuthi lamanga nathi siyawaqamba, siphinde nathi siwakholwe. Okubuhlungu ukuthi labantu esibaqambela amanga nabo bayawakholwa. Okumangazayo ukuthi abantu bayakholwa kanjani lamanga, ngoba obvious ukuthi amanga, okucaca ukuthi hayi, lamanga kuwona wethu, kunomuntu osithumayo ukuthi asiwaqambe lamanga, mayise blanda abantu abazwayo ukuthi kuza kanjani ukuthi siqambe amanga abantu besikholwe. So iyathusa inkondlo yakhona, so ngingathanda ukuthi abantu beyilalele. My favorite album kuzoba "Iphupho likaThulisile", but my best album kuzoba "Isango Lasekhaya". This is my best best album. Isizathu sokuthi ngithi best album, it's because this album ngidraw ama inspirations ahlukahlukene and ngendlela engibhale ngakhona album yakhona iyamangaza and nami ngi-proud ngendlela engihlanganise ngakhona. So this is my best album, yet my favorite album "Iphupho likaThulisile". Each and every time mangibhala, and mhlambe okunye abantu ekumele bekwazi ngami, each and every time mangibhala ngisuke ngi-inspire something and kwesinye isikhathi ngiba nombono. I cannot say ukuthi ngiyaphupha, kodwa ngiba nombono. Umbono kuyangifikela ngithule, ukhulume nami ekhanda lami. So it can be umbono ongifikele ngingedwa ngihamba endleleni, ongifikele ngilele. It can be umbono ongifikele ngixoxa nomuntu, umuntu asho something, awu, ngithi ozoyikhuluma into ethile uwizi lento, mayiqeda ikhuluma kumina masibe inkondlo, mase ngiyithatha ngiyiphendule le nkulumo. It can be something ukuthi bekuyi argument phakathi kwami nomuntu wami, maqede ngidraw inspiration through leyo conversation. It can be inkondlo engiyizwile somewhere. So most of the time inkondlo engiyilalela, ngilalela inkondlo zaphesheya, ngilalela motivational speakers, ngilalela ama spoken words. I also follow ama poets ala eSouth Africa. So nginokulalela, ngithi mangilalele and then I draw inspiration kuzona zonke lezi zinto. So when I draw inspiration, then I go back emgodla godleni wami, ngibheke izinkondlo ezicishe sifane ne-inspiration engisuke sengiyitholile. So uzofica ukuthi kunenkondlo engayibhala 5 years ago, kunenkondlo engayibhala 10 years ago, and kuleyo nkondlo leyo, ngithi uthothi ngayibhala yaba incomplete. Enkulumeni ethile engiyizwayo ngalesi sikhathi, ngiyithathe ngiyibuyisele. So the nice thing engenza ukuthi this is my best album, ingenxa zokuthi ebemaningi ama inspirations ade qhamuka while I'm preparing this album, and ama inspirations wakhona ebeqhamuka through ama colleagues wami enginawo kwa poetry, ebeqhamuka through people that I live with closely, and especially, I don't wanna lie, ikakhulukazi most of the time umuntu ongi-inspire kakhulukazi ngokubhala uNhlanhla Mhlongo. So i-album yami inama elements amaningi kaNhlanhla Mhlongo, where I would be like, "Eish, uNhlanhla Mhlongo ubhalile la," and ngizama ukuthi ngingasound njengaye, at the same time ngi-draw inspiration. And nomfana omncane useluna, imbongi yabantu, so I know ukuthi unokubukela kumina, but kunalama inspiration enginokubona kuyena ukuthi ss useluni ushayile la, and nomncedi. So all these other people engibabalayo, ama inspirations engiwatholayo while I'm creating my work. So when I'm creating my work, I always reference of something ukuthi, oh, ngithole something, angibuyele somewhere emgodlagodleni wami, ngiyohlanganisa, ngibone ukuthi ngingaphuma nani. Kubantu besifazane, I think uMbali Malimela, especially uTrack 13. Kunenkondlo esayibhala kanye kanye sinoMbali Malimela, sibhalele uRicky Rick. Eyami was total different, yakhe was total different. Kwakuyizinkondlo ezimnandi. I think eyami yayimnandi, but kaMbali Malimela yayimnandi kakhulu kunami, the way yenza ngakhona. And inkondlo yakhona is still relevant because ayikhuluma ngoRicky Rick. I'm not sure ukuthi kuyinkondlo kaRicky Rick, but kwaba inkondlo yachuma ekhuluma kakhulu ngoRicky Rick, ekhuluma ngokufa. That poem iyanginceda kakhulu ukuthi ngi-understand ukuthi, shit, actually makuthiwa ngifuna ukukhuluma ngokufa, ngingabamba this direction. So I had this poem engangiyibhalele umngani wami osashona, uSiphiwe, engangikade ngiyibhalile, and ama questions ayibuza uMbali Malimela, the way ayirhyme ngakhona kuleya nkondlo. Angisazi inkondlo ekhona ithina, kodwa nje inkondlo yakhona way engicathi sayikhipha isikhathi sika Rick, and abantu basayisebenzisa namanje ivoice yakhona. And utrack 13, utrack 13 wami was drawn through that poem. And then later, I think earlier, last of last year, and ngezwa inkondlo, angisazi ubani le ntombazane leya, angisazi noma kwakuluyanda or something, but inkondlo yakhona ekhuluma ngengane eshonile, at the same time eyirhyme same as inkondlo ka kakhe uyakhe uMbali Malimela. And then I went back emgodleni wami, ngayolungisa le nkondlo yami ekhuluma ngomngani wami, making sure ukuthi iyabalance. And makushona uSicelo this time, and I was like, this poem is now making sense, referencing ekushoneni umngani wami and all this poem kaMbali Malimela, and I think nekaseluna. So all this poem, they came to life. So ama inspirations abe maningi. So basically iyang-excite le album, the way bengi-create ngakhona. I was very invested, at the same time bengiyenza research yami, and I'm very proud ngomsebenzi wami. So shout out to myself. Danko.